Hey, hey. Oh, hello. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Awusangena kamnandi kanjalo ingane zakwethu sangena sikhulu kudela sishaya imfosho suka madoda sishaya ama-gap down. Zehla ngaholoko ngenda kwethu zehla siqomshela suka madoda. Akwathi ake ngithi ake kudume ihlombe kudume izandla ake kudume ihlombe kudume izandla ake kudume ihlombe kudume izandla. Apha amakhwele insizwe nake ngizwe umkikize intombeni suka madoda. Wow sebonakele. Enyon. Langena ngempela lasho laphakathi suka madoda langelela khulu kude lethunja nalo kamasondo. Endlini kwabo kwamntu ehleka la ngikhona ingane zakwethu uhlelo lakho suka madoda sithi sihleza kogwansini. Umsakazo wakho kamabona kude uhamba phambili ithunjana production. Ishayisa lothe ngishaya indesheni ngithi nje mo lo mhlobo wami. Singena kamnandi kanjalo ingane zakwethu ngomkanenezo kamafutha omdlwana awu producer my producer. Obuzwa ingane zakwethu sihamba kanjalo nje ngomkanenezo. Imzuzu ilishumi ingane zakwethu lishayele ihora lesine liyozilahla kunina. Shona pass. Wathi ngithi cofa lapho amafutha omdlwana. Igama labo ufeze sivumelwana agreement ngakwaZulu. Awufaka sambese sika sobheqa zamsika mase wakhe pita kopita wabatambazana omdala nqaba yembube kade sakubona. Uyo mzukulu kamaplaza ingcala bathu silinga abantu njengoSathana maphuma njengelanga mgoloda kadinwa zedubula. Imini ungatheba noshaya inkonjane eqhumeni ke kunanele iphondwane nondatshe laphume ugedla kwelasogedleni. Uqaqeqi kokugqisela kamqasa ubhobho mzithe inkulu engangekade ngamlontahla. Eshe. Long division isipale sehlelo ma standard 1+1 sekhathela. Imikozi. Zobeka suka madoda uJohn Manqosho bathi ayihlabi yabholokoqa. Phehla iphohlo phihlize ngamabili ngamathathu wemahlalelo uyawazi nabiza malini amaqanda sitolo. Sanibonani. Abengena nje ingane zakwethu ngedlula ngishaya uhayi. Sanibonani. Angasivalele ngaphandle ingane zakwethu sivuleleni iminyango singena. Siyanokha siyanqonqoza sithi qo. Uvula noze uvule ingane zakwethu siyobe silokhu sila. Ingane zakwethu siyabonga suka madoda bekungekho okuningi esikhona ingane zakwethu esiniphathele khona bekukuveza nje ikhona kuphi nakuphi la ubukela khona ingane zakwethu. Siyacela nisivulele ingane zakwethu. Uhlelo lwakho lolu ithunjana production. Ilona production ingane zakwethu ezokuthatha ikubeke ingane zakwethu ikunikeze ikuvulela amakhono noma ngabe ikuphi la ukhona mntaka mama. Ngiyacela ke ingane zakwethu ucofa nje ingane zakwethu ungene epage lethu ubuke konke ama-video esikuphathela wona inkulumo ezakhayo nakho konke okuhle siyatholakala kuzo zonke inkundla zokuxhumana uFacebook Feze sivumelana ithunjana kanti sikhona na TikTok ingane zakwethu sishaya umqhumshelo nje kanje abekuyilokho nje ingane zakwethu. Bengizonibingelela nje nginikhumbula ngithi Sanibonani. Sengihosha inyawo ke ingane zakwethu ngiyaphuma ingane zakwethu. Ngiyaphuma ngihosha inyawo. Ngehla ngobo. Bye bye.